So okunye bengifuna ukugqugquzela kukona laba abayibona mhlawumbe uNkulunkulu ebabusisile ngaseyimalini bebona ngazuthi bangakwazi ukukhulisa ingane umuntu wesilisa bengamdingi uthola ukuthi ingane yena iyamdinga umuntu wesilisa so kubalekile ukuthi kube nakho ukuthi ingane itshengise ukuthi cha ubudlelwane bethu aphambanga kahle kodwa nangu ubaba wakho ibonele yona ingane ikwazi ukuthi sengiyayiqhela-ke manje kodwa ngiyamazi ukuthi ubaba. Thulani siyabonga kakhulu. Soba nawo July wonke ngoba kuyinyanga yamadoda. Kulinde sobe sikhuluma nawo okuhlukahlukene. Sikuthola kanjani mangabe sikudinga social media? Social media siyatholakala ku-Facebook naku-Instagram uThulani Yeye Gumede ngumbhali wencwadi. Incwadi engikhuluma kakhulu namhlanje ngazo Fathering Shadows ne-Fathering in the Dawn. Ziyatholakala futhi nakoma-ebooks babayidingayo. Zigxile ebudlelwaneni phakathi ngane yomfana noyise. Zikhuluma izinto eziningi impela zibe yikhulume nje nangezinto zokuthi senze njani ekhathini esiphila kuzo la ubaba ehola kancane kunomama so ziningi izinto engikhavala. Okay. Siyabonga Thulani sobona futhi next week Tuesday. Kwintokozo. Bye. Swear. Alright, njengamanje la ku FM imzuzu yesithupha